kusile sompaka kwasa ngalele kusile sompaka sanamukela balandeli sizocela nomkhulu ke mase simintroduceile anamukele kuSolomoya TV. Nginesiqiniseko omkhulu sokuthi itopic yethu yanamhlanje izokhuluma ngokuzala Wembethe. Mkhulu ungaya ku social media namhlanje akho mlaphi wendabuko ongakhulumi ngokuzala Wembethe nenhlanhla abantu batshela ukuthi umuntu uzale Wembethe therefore unenhlanhla izinto zakhe njengoba zingasebenzi kumele akwembulela ingubo. Ngothi abheka akho umuntu ozokutshela ukuthi yena uzalwe engambethe. Wonke umuntu uzalwe Wembethe. Mkhulu ukuzala Wembethe kuyahluka ngesilungu lokuzala Wembethe kukhulunywa ngeplacenta ivale umzimba ekuthiwa ingubo. Ukhona umuntu onokuzala ephumene neplacenta yonke noma nengubo yonke. Ukhona umuntu ozophuma neplacenta ne-umbilical cord noma sithi ukunqwamba. Ufike i-umbilical cord imzungezile ngomzimba. Kukhona umuntu ezophuma iplacenta iyamatheketheke iphumile kodwa ihlukile ihlephukile mkhulu. Shukuthi inhlobo mhlambe ezintathu at least mina ngizothi ngiyazazi. Ngesilungu ngizongixolela ngisumlungu akhona amagama aleinhlobo ezintathu ezale lento kuthiwa iplacenta noma ngesintu sithi ingubo. Mkhulu akuqwashisa abantu ukuthi wena ngokolakho ulwazi or ngendlela wena okhanyiselwe ngayo emoyeni awuhlukanise lezi zinto lezi ne-impact ezibanayo ebantwini umuntu mhlambe ongazange alungisele ingubo impact kanjani abanye kuthiwa lo muntu loyo urich natural omunye kuthiwa no uzungezwe abantu abadala omunye hayi unamakhosi wamanzi njalo njalo. Ngizocela usicacisele utshele abalandeli bakho lapha noma abalandeli beSolomoya lapha ekhaya umehluko walezi zinto le kodwa uqala ubabulise mkhulu hand over ku sanibonani ngiyanibingelela ngibingelela umkhulu Mazibuko isanusi ngisanusi mina futhi lokho ngeke ngakuthini ngisanusi ngqo futhi ngiyokutshela ukuthi kungani ngithi ngisanusi mina ngisanusi ngqo eyinsukwini bengihleli nomkhulu uCredo bengihleli nomkhulu ebuthongweni bami ngihleli noCredo isanusi isikhulu bengihleli naye ungitshene enye into nje ejulileyo yazi lo muntu ukhuluma enye into ejulileyo ekuphakameni kwami noma ekuthinteni kwami imimoya noma uqala kwembulelwa kwafika ikhehla leli la kwaShembe kuthiwa umqalo wendlela nalo lafika la ikhulumela enye into ejulileyo futhi nalo dakhuluma into ejulileyo futhi nalo kuyikuthi ke ngoba siphila kuleli izwe elemagada ahlabayo ngeke sakwazi ukuthi ezinye izinto sizedlule emoyeni noma sizikhulume siyayithule nje sibuke bekhulume benze beqebe enyuke kodwa ngibuya lapha ke ngize la kuCredo lo baba lo ufikile lapha kimi embethe amabhaya u2 amnyama ngokufanayo elilodwa elibhincela elilodwa lembathile wazolibopha la eqimbile ngenhle ubehamba sihamba nalabo abantu abangembethe noma labo abantu engihamba nabo kukhona ke nezinye insizwa zivela esikubona kwenye group yezanusi zezwe bekhona kuphethwe nje amakhamera kuphethwe amafoni kushuthwa ngoba bekuyi tablet enye inama light ngapha nangapha angithi siyazi ukuthi ukushutha kusho ukuthwebula noma ukuthatha isimo saleyo nto njengoba injalo kodwa isivela njengani njengesithombe esinjani isithule ukuthwebula kusuka lapho phela ukuthi lento uyithwebule ungaphupha ilokhuzana
ithatha isithombe sakhe imira isibeke kube uwe kodwa manje othuleyo nongaphili okuphi olapha kuyimira. Siphinde kuzoba amafoni masishutha ngefoni usala ini isithombe sakho kodwa mawungathi uyasikhulumisa lesi sithombe sakho akusiyiso. Asikhulumi asinyikaza sinandaba futhi nawo. Nakuwo kwamavideo uthola ukuthi siyakwazi ukukhuluma kuphi kumavideo bakuthwebula benza yonke into. Into ke angitshele yona lo baba iyodwa uthe izanusi ayithwebuleki. Ungitshele nje kanje wathi izanusi ayinjani ayithwebuleki ngoba lento ingeyemvelo futhi ingekaNkulunkulu. Uyomthatha phi lo muntu onikele lo muntu lento. Ngike ngezwa ke komunye ulive abanye bekhuluma ngokuthi isithunywa sithwebuleka kalula ngisivala kalula isithunywa. Isithunywa ngeke usivale isithunywa. Uthola ukuthi nje lo muntu othi wena umvalile akaboni ingoba engaliqondi ulimi lukamoya. Engeke futhi akutshele zonke izinto. Bese uthi wena umenze njani? Umthwebula isithunywa. Isithunywa mina ngithe mangikhule emoyeni ngatshelwa kanjalo kwathiwa isithunywa siyaqhela umuntu ngokungcola kwakhe. Kodwa isithunywa sikwazi ukuqheliswa ukuthi ungcoliswe womunye umuntu ngenhloso wena ungazi. Asikwazi ukuqhela. Kodwa masizothi umuntu ekungcolisa sikutshengise wena bese wena emva ukuthi sikutshengise ungathathi iminyakazo okutshengisa ukuthi usizwile. Iqala lapho ke indaba yokuthi senze njani siqhele kuwe. Ngoba wenze njani sikutshelile wanganjani wangalalela noma wangezwa ukuthi senzani ukuthi sithini ngoba ungaliqondi ini ulimi lukamoya. Yilapho ke isikhathi sokuthi siqhele bese yajabula lo muntu ethi ngimthwebulile ngimvalile akaboni lutho. Kanti hayi siqhelele nje isithunywa simi njengalapha siyabukela ukuthi mhlabe emvusa ababonayo bese siyabuya sithi ngakutshela nje ukuthi wena ngoba uhamba la uzodibana nonoxhaka la wathi wena uzohamba ngenkani wahamba ngenkani wangangilalela mina. Uyayibona iqala lapho ke le ndaba le. Iqala lapho ukuthi lo yababa athi isithunywa noma isanusi ngoba isanusi sisebenza ngomoya. Izanusi nje zisebenza ngomoya. Mina ngisebenza ngomoya. Umuntu owafika kimi wangitshela ukuthi wena udokotela womoya, ungumelaphi wani wemimoya. Uyoxhumanisa abaphile enyameni nabaphile emoyeni. Ibona abantu owenzayo oyobaxhumanisa. Uyohlambulula abantu emanzini, ubanike impande, baxhumane nani nemimoya yabo. Noma nabakuba abalele phansi kothulo lomhlaba, noma nabakuba abaphilaphi emoyeni. Ungumelaphi wani womoya wena. Ungudokotela wani womoya. Silapho ke bengekho ke lapho ethenini uCredo ufike wangitshelani bese ngikujulela nje kancane sisengutsheni la. Ngizalwe ngembethe, uzalwe wembethe. Kunomehluko phakathi kokwembatha nokwembathwa. Kunomehluko phakathi kokwembatha nokwembathwa. Bathathu laba bantu. Bathathu laba bantu. Ukwembathwa ngala, ukwembatha ngala, ukwembathwa ngala. Ukwembatha ngala, ukwembathwa ngala. Uzalwe wembethe. Okusho ukuthi imimoya yakho eyala esandleni sokunxele. Leyo mimoya leyo. Yengubo. Kuphi? Ngapha. Uzalwe wembethwe. Okusho ukuthi leyo nto isihamba nani nesandla sokubudla. Mithathu nana. Bese kuba khona ngizokutshela ukuthi lona wesikhombisa ubani. Ngoba lezi ingubo zihlukene kangaki? Ka7. Lezi ingubo zihlukene kangaki? Zihlukene ka7. Ngizokutshela mina ukuthi nguboni lezi zihlukana ka7. Awusiqale ngokwembatha. Uzala wembethe. Kuthiwa uzalwe njani? Wembethe. Kunokwembatha ukuthi uphume usesigujini.
njengoba bekhuluma nje umfowethu ethi kune placenta, mina ngingazana placenta. Angizazi lezi zinto zesilungu. No umbilical cord angikwazi konke lezi zinto lezi ngizoze ngilume ngikhulumeni ulimi engalwazi. Mina ngazi ukuthi ithumbu nje lenkaba elixhumana nobani nengane nomama okuyilona umsila wesiziba. Isiziba lesi. Isiziba lesi. Bese kuba khonani umsila waso okhiphani umsoco oyapi oyengane. Iyona into exhumana ngayo ithumbu le elixhumanisani inkaba kamama nani nengane. Okay. Unozalwa esesigubhini noma embozeke ikhanda. Ingubo yokuqala leyo. Ukwenzani? Ukwembatha. Hayi ukwembathwa. Ukwenzani? Ukwembatha. Lawo uzale kuphi? Esesigubhini noma lomhlwehlwe noma lengubo imembozephi ekhanda. Kusayingubo eyodwa leyo ukuthi ubumbozeke ikhanda ubusesigubhini. Ingubo eyodwa leyo. Kuzobe yesibili ugigwe lithumbu kuphi emzimbeni noma ligige emahlombe lehla ngamahlombe kwathiwa umnqwambo. Lingakugiga likuzungeze kanje kuphi emzimbeni liphinde likuzungeze lithi likunqwambisile. Uzalwe wenzeni? Uzungezwe yileli thumbu likunqwambisile, uzalwe unqwambile. Ingubo yesibili le. Kuphinde kuzoba umgexo okulithumbu elibambephi entanyeni. Okulithumbu elibambephi entanyeni. Ngizochaza ukuthi kwenzakalani kulezi ingubo zintathu. Lona wesigubhu noma ombozeke ikhanda umavula kuvaliwe. Yonke into ayithinta ngesandla yenza njani? Iyavuleka uma eselungiselwe ingubo yakhe. Lona wani wesigubhu noma wembethwe ingubo kuphi ekhanda. Inhlanhla unenhlanhla nje yonke into ayithintayo yenzani? Iyenzeka. Noma iyavuleka uma eselungiselwe kahle. Noma ingubo yakhe egcine eyitholile. Ngoba leyo ngubo leyo uma ayithola uma wakhe wanikwe esibhedlela. Ngoba nigijime nayo zalela ezibhedlela noma nagijinyiswa belungu ukuthi bathi niyozalela ezibhedlela ukuze kuphele lento yemvelo yokuxhumana nabantu bakini. Izinto ezidala ukuthi abantu uthola ukuthi uthi unenhlanhla kodwa manje lenhlanhla ayifiki kuwe. Uyibone nawe ulele ebusuku mase wembulelwa ngamaphupho. Kodwa manje yonke lento ayifiki kubani? Kuwe. Oqala uyazi lengubo ukuthi iyashona. Osibili uyazi lengubo ukuthi wawuyinika ubani. Awuxhumani nalomuntu okwesithathu owakunikani, owakunika lengubo. Awuxhumani okwesine nengubo yakho. Ngoba awuyazi. Noma wakho wayingayazi akayibonanga. Ngoba lento yokuzalisa umuntu noma yokuthetha komuntu kufuneka yenzeke kuphi? Ekhaya, ekuphi? Emndenini. Ukuze lengubo izokwemukelwa abantu abanjani? Abaligazi lakho. Abaxhumene nobani? Nawe. Lezi ingubo seyimukelwa ezibhedlela bayayidayisa. Abanye abazazi bayithatha bayifonqoze bayifake nodoti. Webona? Uenda phela enhlanhla kweyibona ukuthi unayo inhlanhla. Kodwa manje le nhlanhla yenza njani? Ayifiki kuwe. Bese kuba lapha ke ekuthenini umuntu bese kuthiwa uya kumelaphi. Afike kumalaphi athola ukuthi uzalwe Wembethe, uzalwe nenhlanhla. Owokuqala umelaphi kufanele ukuthi akuhlukanisele ukuthi yipi lengubo. Njengoba sengibalile nje zingaki? Zintathu. Lezi njani? Lezi ingubo lezi. Iyipi lengubo? Enjani? Ezalwe Wembethe. Akwesithi ke Wembethwe ile yesigubhu. Kuzofanele ukuthi uqale wenzeni? Uhlanjululwe. Bawuhlanjululwa izokwazi nawe ukuthi iyenzani? Ireflect kuwe, iziveze nayo kuphi? Kuwe. Noma ingeke ivele iwumhlwehlwe. Abanye bayaboniswa
uthola ukuthi umuntu uyiphupha uvaleleke esikutukutwini sendwangu emhlophe omunye uphuphe embethwe yiphepha elimhlophe yithishu abanye kuningi omunye uphuphe ebhandishekile ebhandekile ngamabhandishi kuyamtshengisa leyo nto leyo ukuthi wenze njani uzalwe wembethe ubuwembethwe ingubo ubuwembethe ingubo ubuwembethe ingubo kuningi okuvelayo okutshengisa ukuthi uLokuzalwa fanele ukuthi wembulwe abanye bayatshenwa nje kanje ukuthi uzalwe wembethe iphi ingubo yakho kuphi emathongeni usuyafika ke kumelaphi uthi ke umelaphi uzalwe wembethe ubuse sigujini noma ubumbozwe ile ngubo ikwemboze ephi ekhanda sekufanele ukuthi enzeni akuhlambulule akwethula imimoya ukuze le ngubo iveze ukuthi iyini noma izokhuluma ulimi lukamoya ungeke uzwe wena kodwa yona kufanele ukuthi izicacise akwethule ini imimoya ngokhambo lunjani ukhambo lumhlophe oluzokwethula ini imimoya lukwenzani lukuhlambulula ngezimpande onhlanhla emhlophe omaphunzana omanzi amhlophe ngiyangisikela nje kancane izona zinto impepho yamawele izona zinto ezenzana ezikwazi ukuthi zihlanze lenhlanhla yakho yokwenza yokuzalwa wenjani wembethe ziyayivula ngoba ziyangena nasokhambeni lolu olunikwa umelaphi kuthiwa edlana ini ukhamba wenzelani lo muntu kulolu ukhamba lolu ngoba ekunika lolu ukhamba lolu mayeqeda ukwembula ngoba kufanele ukuthi akunike lokubulawa ubani besembulo ukuze kube njani umnikelani lolu ukhamba noma leli igobongo lesembulo ukunikela ukuthi uhlala ulivuselele ulidle leli ukhamba lolu ukuhlanza ngithi uphile emhlabeni wena uphila kuphakathi kwabantu abanomona abazofuna lokhu bekuphazamisa bekuthinta ngezinto enjani engcolileyo lokhu uhamba phakathi kwemimoya enjani engcolileyo lokhu uhlangana nalomuntu onale mimoya engahlangani neyakho izinto zakho zithi mayiqala ibheda bese uthinta lolu ukhamba ushisele ini lempepho yakho nalomhlwehlwe wakho akulungisele ngawo ilungiswa kanjani na ke le ngubo uzofika uhlanjululwe wethulwe imimoya bese iyaziveza mase iyivezile bese ke uyakwazi ukuthi usuyayibuyisa noma uyayixolisa le ngubo ukuthi wazalelwe esibhedlela yabanjwa izandla okungesizo zayithengisa zaphinde futhi zayilahlela ekungcoleni le ngubo uyayixolisa ngani ngale mbuzo enjani emhlophe uyixolise ubike ukuthi uzozala kabusha uzobuyisa ini ingubo yakho bese kuba khona ini imbuzi yokwenzana yokuyembula le ngubo nenkukhu emhlophe yami yokunqamla inkaba yokwehlukanisa yokuzalwa kabusha yokwenza isehlukaniso phakathi kwakho nobani nomama wakho zimbili zintathu lezi ilwane imbuzi yokuqala yokuxolisa nokubikela amathongo ukuthi ingubo yakho kwenzakalani sawutholile ukuthi uzalwe njani wembethe imbuzi yakho yokuxolisa nokubikela amathongo ukuthi ngazalwa ngembethe kodwa ingubo yami ngiyazi ngiyacala ukuthi ningibuyiselele ingubo usuyayembula ngani ngale mbuzi unqamle iLokuzalwa ini unqamle ithumbu noma inkaba uyinqamla ngani ngale nkukhu le uzothatha le nyongo ke yale nkukhu uyifake kulobulawu noma kuleli igobongo lani lesembulo ubulawo obumhlophe bungobokwethula nokuhlambulula le yanhlanhla noma la yamaphupho ukuthi uboniswe ukuthi uzalwe nayiphi inhlanhla wena ngiqedileke ngengubo yami yokuzalwa esigujini yokwembozwa ini yikhanda ngubalele kuningi man ngubalele kuningi nengendlela eziveza ngayo kubani kumuntu ngoba ke ngeke iziveze ngendlela efanayo sibuye ke size kulena ke kuthiwa ugigwe
ithumbu kuphi emzimbeni noma unqambile. Na kanjani lo muntu lowo ungumelaphi? Uyisangoma somoya noma uyisangoma samanzi? Uyisangoma somoya noma uyisangoma samanzi? Angeke athwase nanini lo muntu lo. Angeke athwase nanini lo muntu lo. Uzohlanjululwa elokho embulwa lezi zinto zembuleka lezi zinto uhlanjululwa ngani? Ngeinkamba. Ahambe izigaba zani zobungoma bakhe. Kungenzeka ukuthi lo muntu lo uyothwasa emanzini. Kungenzeka lo muntu lo uyothwasa phi? Uthwase ehamba akayi kwagobela. Ngoba unamandla amangalisayo lo yamuntu. Ozole njani? Ozole enqwambile. Ungumelaphi nanini? Uzokwelapha abantu lo muntu lo. Akugeji. Uyilungisa kanjani lengubo? Uyilungisa ngani? Ngokuhamba izigaba. Ngoba awukazi kuthiwe uyolanda ithumbu lakho noma unikwa leli ithumbu lakho ukuthi uhambe uyolishisa njengomhlwele. Hayi, angaze ngizwe mhlambe kukhona lokho angazi. Mhlambe uyaconzula naye. Kulolu ithumbu leli lusike ulifake lapha. Angazi ngizwe ngwembulelwe ke lokho angikwazi. Leli ithumbu nje liyakhishwa liwe njengenkaba. Liyakhishwa lithathwe balifake lapha balifaka khona. Kodwa kwazeka ukuthi uzalunjani unqwambile. Lo muntu lowo uyohlushwa ubuhlungu bomzimba, ukonda emzimbeni mayehlushwa yile mimoya. Le mimoya le ngoba iyamuncana. Ingeyani? Ingeyenyama, ingeyegazi. Ngoba leli yathumbu liyinyama. Lihamba wonke nomsoco. Angazi ke noma uyalithatha ni nalo ulokhu uyaliqoba nje kancane ulishise lapha. Uliqobe kancane ulishise lapha. Lo muntu lowo uzodla amagobongo. Uzodla izinkamba. Zohambo lwakhe. Lwani lobungoma bakhe. Ngabe uyisangoma sezulu. Ngabe uyisangoma sani samanzi. Ngelinye ilanga ke ngiyokuchaza lokho kubungoma. Ngathi ngizobuya ngizokhuluma ngobungoma bokuthwasa emanzini. Kodwa ke ngangiyokhuluma ngendlela mina engithwasiswe ngayo emanzini. Nangendlela mina engithwase ngayo le mimoya yami. Angaze ngahamba ngayogoqa mina, angiguqiswanga. Futhi angihamba ngawuhlala emzini. Kodwa ngaye emzini yabantu ukuthi ngiyomiselwa lokho engiyomiselwa khona, ngiyogezwa lokho engiyogezwa khona. Ngigezwe namanje ngisagezwa. Noma ngisayigeza ngoba sengiyayigeza manje. Ngigezwe namanje ngisagezwa. Abanye bafuna ukuthi bagezwe manje kubhoboke manje. Kodwa kade hleli nalento. Thina nje usibona sithe sina 12 years sabe sinikwa amagobongo. Singazi nokuthi igobongo yini leyo. Sayidla ukuhlelemba lemimoya, ukuhlela lemimoya kuphi phezulu komzimba. Angikho ke lapho, ngikule ngubo le. Leyo ngubo leyo ngendlela elungiswa ngayo ukuhamba izigaba, udle izinkamba namagobongo. Uze uyophothula ngezimbuzi. Mawuqeda ukuphothula ngezimbuzi bese wemukela umsebenzi wakho. Ngaleyo nto amathonga akakutshene yona, ngaba inkomo ebomvu, ngaba inkomo emhlophe. Kodwa uyomukelani isikhwama lokho kuthiwa isikhwama. Isikhwama ke naso ngiyohlukanisa ngikutshela ukuthi isikhwama sihlukana kangaki. Into okuthiwa isikhwama. Ngiyakutshela ukuthi sihlukana kangaki. Bese uyomukeliswa leso sikhwama okuwukumukela lo msebenzi wakho. Okuwumukelani lo msebenzi wakho bese usebenza abantu. Ngendlela laba abantu bakho benzani abakutshena ngayo ngoba usubahlambululile wabanika inkamba zawo khona wabanika insipho yakho yokugeza okuligobongo iphumelele igwebu yilona lokugeza zimpande zimuncane umsoco zimuncane lokhu kudla kwabantu wababhodlisa laba bantu bakho. Siphinde sibuye size kule ngubo ke esithathu okuwumgexo. Lowo usodumo lo uzodumaziwe lo muntu uyoceba abe namabhizinisi lo muntu lo uzodumaziwe
Ungangitshenike ukuthi hayi nakho nje mina ngidumile ngiyavela kuma TV nginamabhizinisi. Hayi buya la. Ukhona umuntu ophiwe kwemvelo okungenako ushabalala mayihamba emhlabeni okuyosalela ngisho izingane zakhe. Sikuyeke lokhu kokwakhiwa lokhu okukhona ngoba lento yokuthi ngithi mina ingubo yamabhizinisi ingubo yodumo akukutshela ukuthi unemali ngoba imali ingeyokufika. Ijulile lento ngoba ngikutshela yona nje. Ingakho ezothi omunye umuntu kuwe ingani mina nakho ngidumile ngivela kuma TV ngiya-actor ngubani ngidumile ngiyaziwa. Ukutshena ngento yokufika yokwenziwa. Nginamabhizinisi ngicebile nginemali engaka. Ukutshena ngento ayothi mayingena ngaphansi kothuli lomhlaba ishabalale ngoba ingeyasezweni. Lena isipho semvelo. Ingumgexo, igift. Iwumcebo. Ize yathathwa yalinganiswa njengezinto ezifakwa lapha lezi ezimgexo ezicobezelayo. Ngoba ezani ezengcebo zimbiwa phansi lezo. Amatshe athile lawo. Zinsimbi ezithile ziphekiwe zase zikhandwa zamoldwa zahlanganiswa zenziwa zase ifakwa la. Kuthiwe hey ushanga umgexo wegolide ushanga umgexo wediamond unemali ucebile. Yileli yathumbu. Yileli yathumbu leli elifakwe la noma ozalwe likuphi lila kuphi entanyeni yakho noma emqaleni wakho. Sebekuveza ngalobu bucwebe ukukutshengisa ukuthi le yanto yenzeni icebile lento okuzalwa unani unaleyani unaleyo mgexo lo kuphi emqaleni wakho. Bengisakhuluma ke nje ngeingubo la ukwembatha bengingakathinti ukwembathwa. Angakuthinti ukwembathwa nengubo yobukhosi. Bengisathinteni ukwembatha. Hayi ukwembathwa ingubo yobukhosi, ukwembathwa liwele, ukwembathwa abantu abadala. Kukhona ingubo yobukhosi. Ngohamba ngize ngifike lapha. Ngisakhuluma ngeingubo la. Bengisakhuluma ngeingubo ngisathinta nje ukuzalwa wenjani? Uzalwa Wembethe. Kwenzakalani ke la? Kulomuntu lo olokuzalola olahlele lengubo yakhe le noma ozalwe egigwe lithumbu la entanyeni limgigile lelithumbu uthi makenzelwe ngendlela efanayo nalona oyini owumelaphi uthi akenzelwe ngendlela efanayo ngoba izinto zakhe ivele ichume nje iqhume zithi mayiqedwe ukuqhuma uthola ukuthi wayengenzanga ngakhubalo wayengenzanga ngasigubhu wayengenzanga ngani ukuthi izinto zakhe iqhume abone nje izinto zenzeka uze kuthiwa uthwele izinto zenzeka mayiqedwe kwenzeka le zinto zakhe akayibongi akayibuyisi akayihlambululi lezi zinto zakhe lezi bese ziyashabalala ethi mina nganginamabhizinisi awile sengiselele nganginezimoto nganginani mina benginenhlanhla ini ukuthole kubani bese thi ngangifundile nje mina ngine masters yami ne doctorate yami. Baningi abantu abanama doctorate nama masters abangasebenzi namhlanje. Okusho ukuthi wena umsebenzi lo waleli iphepha lakho lishoyo utholelwe yilabo abantu bakini. Ubani okutholele lo msebenzi? Ubani okunikela amabhizinisi? Wanika ubani? Uwabongile? Uyamazi umuntu owakunika? Ngize ngenza umzekelo ke bayazi abaseke bahlala nami phansi noma babonelwa yimizinto. Ngiyengenza umzekelo uma ufika ukhala la ungitshela ukuthi unenkinga yokuthi wawunamabhizinisi kwenzakalani. Ngiyengenza umzekelo wodwa ke mina. Ngithi nangi yana umuntu odlala lapha ku Hollywood yakhe. Uyadlala lapha ku Hollywood yakhe, uyawina, uwina u100 edlalile labo Sportbet babo ungabe o Sportbet ingabe yini. Uyawina, uwina u100.
engadlalanga ngamuthi, engadlalanga ngasigubhu, engadlalanga khubalo lenhlanhla, engatholanga amafutha enhlanhla, engatholanga amafutha enkosazana. Ngoba sebe namafutha enkosazana, uwazi wathatha apha amafutha enkosazana. Ngoba inkosazana mama uqala uyibambe kuyophenduka nalomhlabathi ubheke phezulu. Ngoba lento iphila komunye umhlaba. Wena uzoyiphilisa komunye umhlaba. Angikho ke la. Nami yana lo muntu uwine i100 rand. Uyafika nale 100 rand yakhe, uthatha i10 rand uyayihlukanisa iba ngamashumi. Ingabe uyonikela emanzini, ingabe uyonikela empopomeni, ingabe uyonikela esizibeni. Mangithi emanzini ngikhuluma ngomfulo ohambayo. Ngabe uyonikela esiphethweni, ngabe uyonikela kuphi? Noma kuphi lapha azonikela khona, abonge le 100 rand ayenzani ayitholayo ukuthi akusiye yami le 100 rand. Angiyazi futhi ukuthi iveliphi. Angazi kungani mwina le 100 rand. Athathe nje lo 10 rand awuhlukanisa abe imali yokuhlweza. Ahamba nikele ngayo lapha azonikela khona. Mayinikele entabeni, ingacoshwa zingane, ingacoshwa abahambi bentaba. Leyo mali leyo. Ngoba usuke nikela akayazi iqhamukephi. Akayazi futhi ukuthi uyothatha ubani ngoba inikela ngayo entabeni. Kodwa mayiyonikela ngayo emanzini izoshona phansi. Sesinamaphara ke manje aphatha induku noma ibuthe benza udomo apose lapha bathi thina bese sithi hayi uzoba namabhadi uzoba nani eyakhe le yamali ngoba wena uyinikela nje lapha ya ngoba ithatha nje ithola ingeyakhe vele ngisho ngakuthiwa ukhipha usomabhizinisi ukhipha umnikelo kuthiwa uyadonate usukunikela kulabo bantu abenzani abahlupekileyo abayifunayo ini le mali noma kuthiwa uyodonatela intandane noma lapha i-old age home ikhaya labadala uyadonate udonatela umuntu othile oyidingayo le nto ongenayo angithi kuyafana ke nokunikela lapana ufika unikele ngemali kuphe esigangeni aqhamuke lo muntu ayicosha hawu ngathola nge5 rand yebo ayithathe uyayibona uyanikela kodwa manje mapara bewesaba manzi awasebesaba manje kuyahlambuluka kuya ngokuya lemimoya iyaziveza kubantu iyaziveza kuyizazi izazi leziya nikela ubayeke uthi ngilindeni ngisebenze ngiqede ngicele ngale mali yami lokho engizocela la ningaqale niyithathe ngize ngihambe ngizothi mase ngihambileke bese ngisala niyithatha noma sengiyayithatha niyisebenzise ngoba ingeyenu vele bani le mali ngoba ubantwa uyifaka esizibeni esikhulu abengeke bakhona ukufinyelela kuyo ingeyana abantu basemanzini unikelela bona ibona abazoyisebenzisa abazoyithatha bayisebenzisa ukuze wena uthole ini inhlanhla ngokuthi ke wena mhlambe awembulelwe ukuthi ihamba uyonikela lapho noma awucabanganga kufika ngemqondweni wakho ngoba eminye ezinye inkulumo zikamoya zifika ngomcabango ukuthi akwengiyonika nje noma iphara noma iliphi ngilinika imali ngilinikele 10 rand nje ukuthi lihambe liyoyisebenzisa kuze enkulu imali ngiyaye ngithi ke kulabo abantu uyitholile i100 rand yakhe ngalesi sikhathi edlala nesport bet sakhe wayithatha le mali wathatha u10 rand wayihlukanisa wasebenzisa i90 rand ukuthi uyisebenzise kanjani angimazi wasethatha le mali wayenza uhlweza wahamba wayonikela ngayo athuthu uyadlala awine 500 rand aphinda athi hayi wena umuntu engingazi ukuthi ubani onginika le mali athatha u120 noma u150 noma u100 rand ahamba ayothenga inkukhu ayibeke lapha emsamo ngani ngalo 100 rand athathe le 400 yonke ahamba ayisebenzisa athathe le mali le ahamba athenga inkukhu athi wena onginikele inkukhu le mali le bengisacela ukuthi udle la ngiyabonga ukuthi unginikele 500 rand bese eqeda lo muntu lowo awini 5000 athatha 2.5 athenga imbuzi lapha eplazini abuye ahlabe la ekhaya athini athi hayi ngibonga kulo muntu onginikele 5000 angiyazi ukuthi iqhamuka athathe le 2.5 ayenze ayisebenzise kodwa ngokuthi uyazi ukuthi yonke lento ayiqhamuki kuye akusikho ukuhlakanipha kwakhe ukwazile ukuthi enze njani abonge kulomuntu omnikayo ingakho emnikani okukhulu
wena ke onamabhizinisi awile ongawaphakamisanga ngasigubhu ongawaphakamisanga ngamuthi ongawaphakamisanga ngakhubalo ongatholanga amafutha enkosazana kwabatholi bamafutha enkosazana okube yimvelo lento yakho yokuthi lokuzana uyibongile na uyayazi na ukuthi iqhamukapi uyamazi na lo muntu okunikile lento bese ubuya kuzokhala ngithi nje akwengiyibambe lapho ngithi akwengiyibambe lapho bengisakhuluma ngengubo ukuzalwa Wembethe mina nginenhlanhla ngazalwa ngeMbethe inini ngiyahamba ngiyakubantu bayahluleka ukungihlola inini uvalwe ile yangubo ekwembethe uvalwe ilaba abantu abakunqambisile abakuphele yangubo ukuthi ungakwazi ukuthola usizo ngoba wena awuyazi lento ukuthi uyithathephi uyaphuma nje uyahamba uyohlola awubiki nokubika ukusho ukuthi ngisacela ukuthi ngiye lapha engiyakhona ngifike ngibonakalelwe izinto zami zicaca into zami ngiyothi ke mase sengitholile umhlahlandlela nina abantu abadala bese ngenza njengoba kufanele ukuthi ngenze ngiyolandela lapha enisho khona ngicela ukuthi ningivulele lapha kulo yami lapha akwazi ukungilapha akwazi ukungisiza akwazi ukungihlahlela indlela ukuze ngikwazi ukuthi ivuleke lento lokhu ningibonisa yona ukuthi nginenhlanhla kodwa engafiki kimi amen siyabonga mkhulu ngalesihloko lesi futhi mkhulu njengezinye ihloko kucacile ukuthi isihloko lesi sijulile ngoba ukhulume ngengubo yamakhosi wakhuluma ngokwembathwa abantu nakwembatha kusho ukuthi kukhona upart 2 lana ozojobelela ekujuleni umzekelo njengoba ukhuluma ngengubo yamakhosi yini ingubo yamakhosi kodwa ke sesizoyisa ku part 2 lena sincede abantu sisave idatha yabo mkhulu sizocela ukuthi abantu basubscribe balike bashare ukwenzela ukuthi lo mfanekiso ufikelele ebantwini abaningi abantu bazothola lo myalezo ukwenzela ukuthi nabo basizakale endleleni yabo yakwamoya siyacela ke mkhulu ukuthi usikhumbuze ukuthi utholakala kuphi eSoweto utholakala kuphi eThekwini nesiqiniseko sokuthi inamba izovela lapha enzansi unika kuwe mkhulu bese siphuma eThekwini ngitholakala kwaMashu kwaH eGoli ngitholakala eZola eSoweto eZola 3 kukhona abanye abantu abakhomentile lapha bangibuza ngaleli shoba lami ishoba lezulu ishoba lamandla ezulu la nami kwafika umuntu wathi uzongembula ungembula into angayazi nayo ukuthi uwembula ngembulwa nami ngembulwa bayibuya lo muntu ke owanginika lengubo wangitshela ukuthi hayi wena yakhe ingubo awuzalwanga Wembethe ile ngubo esithi yamakhosi yehle ezulwini yakho kodwa ngikuchaza lokho ngelinye ilanga yilo ke leli shoba leli ngalithola lapho leli shoba leli ngiyokuchaza lokho ngelinye ilanga ukuhlukana kwamashoba ukuthi ishoba elinje limeleni ishoba elinje limeleni ngaliphupha leli shoba leli nalapha ngiyolithenga ngoba ngalithenga leli ngahamba nje wangithatha lo muntu waze wangibeka khona kulo muntu ofika nginikele leli shoba angilazi nokuthi lesilwane sini ngoba ulibona nje mina ngani kwaleli shoba nje avezwe mabili elenkonkone elimhlophe lenkonkone empunga elimnyama bese kuba yileli avezwe mabili amhlophe abekwa kanje futhi lo muntu wawaveza ngewindi maye wabambile wawabamba nje kanje wavele wabeka phezulu kwetafula elalise ewindini wabeka khona mangithi ngamqalaza lo muntu angisambona wayegqoka ingubo epowder blue yeyinkanyamba zolwane egqoke yona ebeka lamashoba amabili ngisaya nje kuleli elimhlophe lenkonkoni futhi lingelamanzi elamakhosi akuphi asemanzini ngiyokuchaza konke lokho ukuthi uza kanjani ngibazwile nje bengibuza bathi hayi ngiyaliqala ke ishoba elinje uma comment section lapha hayi ngiyaliqala ishoba elinje ishoba lani leli elinjeni lakhiwe kanje amen siyabonga sibonga ke kuba bonke ke abantu abazobuka lo mfanekiso lo esiuqophileyo bawuthathe ke bawudlulisele nakwabanye ukuze nabanye bakhona ukuthola usizo niqhubeke njalo nje nisubscribe kule iSolomoya TV nibonge nje amen